Sikubingelele sikwamukele indabeni zehora lokuqala emini lezi indaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela ake sibheke nazo ezinohlonze emini nje. The order reads, the application is dismissed with costs. I hand down judgment. Inkantolo ephakeme yaseThekwini isichithe nezindleko zaso isicelo se-ANC sokuvuma ukusetshenziswa kophawu kanye negama lomkhonto wesizwe okhethweni lukazwelonke ngenyanga ezayo. We have been able to receive the results of 42 have been identified. Owengamele ezempilo esifundazweni Limpopo uDokotela uPhophi Ramuthuba wethule umbiko mayelana nokuhlonzwa nokubuyiselwa kwezidumbu zabantu abashone engozini yebhasi eyenzeka ngempela sonto ephasika eLimpopo. ANC iphinde yakhala ngaphansi enkantolo lokhu ke kuza njengoba inkantolo ephakeme eThekwini lichithe nezindleko udaba lombango wegama nophawu olwafakwa iANC enkantolo imangalela umkhonto wesizwe party. iANC yathi MK yebe igama lophiko lwayo MK okuwuphiko selwahlakazwa kanye nophawu lwalo. This is the judgment of my brother Chiti. I propose to just read the order. The order reads, the application is dismissed with costs. I hand down judgment. Sisekulona lolu daba njengamanje sisasixhumana nentatheli ezindaba zeSABC uSimphiwe Makhanya obesenkantolo elandela lona lolu daba. Sibingelele kuwena mbukeli weindaba ngalesikhathi impela lapha ke inkantolo ephakeme yaseThekwini nala khona ke ijaji selikhiphe ke isinqumo ke sichitha ke singathi ke isiphakamiso seqembu ANC sokuthi ke iqembu leMK lingasebenzisi igama kanjalo nophawu lomkhonto wesizwe ukuzwa kabanzi ngokuthi ke iqembu lithini ngalesi sinqumo sanamhlanje ngikhuluma ke ngeqembu umkhonto wesizwe party asamukele umnumzane uJabulani Khumalo okusempeleni okunguyena owabhalisa leli qembu laphana ke kwaIEC. Mr Khumalo sibonga kakhulu ngesikhathi sakho hlasimbe njengeqembu kuthini ukuphawula kwenu kulandela lesinqumo sejaji namhlanje. Sibonge umsakazi sibonge umhlaba wonke abalandeli beMK namalungu eMK nabantu abathanda iMK sithi kubona namhlanje liphume nokuvu. iANC ebekade uzama ukusiphazamisa ukusikhipha ekutheni sibhekane nama-elections inkantolo ithe abasikhokhele ngalokho ngokusiphazamisa so silwinile icala bazophinde futhi bakhokhe and sifisa ukuthi abantu base-South Africa baqhubeke bayisupport iMK babe nathi babe nobuholi beMK babe qotho. Mnumzane Khumalo sibonga kakhulu esikhathi sakho. Siyabonga kakhulu. Umnumzane uJabulani Khumalo ke lo ongomunye wabaholi balo iqembu umkhonto wesizwe party ephawula ke lapha ngaphandle kwenkantolo ephakeme eThekwini kulandela isinqumo ke sayo sokuthi ke esivuna ke udaba lwabo malungana neANC oluphathelene ke negama umkhonto wesizwe kanjalo nophawu lwawo ke umkhonto wesizwe. Kusenjalo iANC ithi izodlulisa lesi sinqumo. It is a judgment that we are of a firm view that it needs to be appealed. Two things arise from this judgment. Firstly is that while our democracy is maturing and flourishing, a debate needs to be entered about the really political impersonators and scammers. Our democracy allows a scammer, a Zuma party, to register itself with the name that have a history and the heritage of the movement and unfairly benefit from that particular movement. But because of technicality, the law allows that. Umengameli weANC uCyril Ramaphosa uthi abaholi beqembu baphambilini bazolekelela iANC ekhankaseni. uRamaphosa uzwakalise lokhu ngesikhathi ekhuluma nabezindaba kwaNgcolosi ngaphandle kweTheku okuyilapho ebekhankasa khona ngempela sonto. Umengameli weANC uCyril Ramaphosa
uchithe impela sonto eqomisa amavoti ezindaweni ezehlukene kumasipala weTheku. Lezi zindawo zikhungethwe inselela efaka phakathi ububha, ukungalingani kanye nentuthuko engekho. uRamaphosa uthi abaholi beANC baphambilini sebezoba yingxenye yomkhankaso wokuqomisa amavoti. We have many leaders in the ANC who are going to be coming out from all parts of South Africa to campaign, and it all depends on the programs of those individual leaders. Uqhube wathi uhulumeni weANC usendleleni efanele njengoba nezwe seliqala ukuvuna izithelo zohlelo lweqembu elibusayo lokuvuselela umnotho wezwe. We've now become the largest economy on the African continent. Nigeria and Egypt having been up there, they are having their own challenges, and South Africa is now the largest economy on the continent, and that position in itself attracts more investors. uRamaphosa uthi baningi abatshali imali abathatha iNingizimu Afrika njengesizinda esivundile sokwetshalwa kwemali ngenjongo yokufukula umnotho wezwe. Ngingusamkele Maseko ngibele izindaba zeSABC kwaNgcolosi. Umholi we-EFF uJulius Malema uthi iqembu lakhe linganqoba mhla zingama-29 kuNhlaba okhethweni lukazwelonke nezifundazwe ingashabalala inkinga yekweletu zabafundi ezikhungweni zemfundo ephakeme. uMalema usho lokhu ngenkathi ekhuluma nomphakathi waseMidrand esifundazweni eGauteng. Umengameli we-EFF ubemdibi munye nomphakathi waseMidrand ngenhloso yokubhunga mayelana nomqulu weqembu ezethembiso zokhetho. Imgomo eyisikhombisa yeqembu kanye nokuthi iqembu lizoyixazulula kanjani ingqinambe ekhungethela kuleli. By the time I finish doing my masters at UP, I might be owing them $500,000 and have to pay that even before I build my grandmother's house. Ngenkathi ephendulo bekubuziwe, uMalema uthe isikweletu zemfundo ephakeme singaxazululeka uma ngabe iqembu lakhe linganqoba okhethweni lukazwelonke nezifundazwe okuyinto ekhona emqulwini weqembu ezethembiso. Student debt, there's no what do you call it, time frame, because it's done immediately. It's part of the presidential speech that all of the student debt must be cancelled. Uqhube wathi engaqinisekisa ukuthi uqapha laba ababesebenza njengabo umthetho ngesikhathi sobandlululo baphinde benze ubugebengu. The EFF government will prosecute apartheid agents. We know them. We know the operators of Flag Plus. Malema uphinde wanxusa ukuthi Value NSFAS ungqongqoshe wemfundo ephakeme uDokotela uBlade Zimande uhlakaza ibhodi leNSFAS esikhathini esingangesonto esedlule wabeselibeka ngaphansi kweso lomlawuli. Lokhu kusho ukuthi iso lomlawuli yilona elizobhekela ukuphathwa kwesikhwama. Umholi we-IFP uVelenkosi Nhlabisa ubeqhubeka umkhankaso wokhetho eFree State njengoba iqembu ke lisembidlangweni okuvukuza abalandeli nakwezinye izifundazwe. Kanti utshele abalandeli be-IFP eVelkom ukuthi abekho abatshali imali abazofuna ukufaka imali yabo eNingizimu Afrika ngenxa yezinga eliphezulu lobugebengu. Udaba lwenkinga yokucisha kogesi ezweni lusetshenziswa amaqembu amaningi ezombusazwe njengephuzu elibalekile kuwo njengoba eqhubeka imikhankaso yawo yokhetho. I-IFP nayo inombono wehlukile ngendlela engaxazulula ngayo lenkinga yogesi. IFP-led government will not say what was said by a member of the ruling party during the debate of the SONA, where the member of the ruling party said load shedding is not the end of the world. Maqondana nodaba lwabokufika abadabuka kwamanye amazwe, umholi we-IFP utshela abalandeli beqembu ukuthi labo abangenawo amakhono adingekayo kulelizwe kuzofanele ukuthi babuyele emazweni abadabuka kuwo. We are not afraid to say it boldly. The foreign nationals must be assisted to go back to their respective countries. Umgcinimafa weqembu ukholelwa ukuthi bazokwazi ukuzuza ongenani isihlalo esisodwa eshamthetho eFree State emva kokhetho. We live in hope, and we hope that your viewers from the Free State who are listening will support us, not only here in the Free State on the regional list, but also support us nationally. Ubuholi be-IFP buthi leli qembu yilona kufanele lethenjwe abavoti
ukuze lenze uguquko olungcono ezimpilweni zabantu. Owengamele ezempilo esifundazweni iLimpopo uDokotela uPhophi Ramuthuba wethule umbiko mayelana nokuhlonzwa nokubuyisela kwedumbu zabantu abashona engozini yebhasi eyenzeka ngenyanga edlule empela ngenyanga edlule khona eLimpopo. Owengamele ezempilo eLimpopo uDokotela uPhophi Ramuthuba uthi ngama42 amagama abantu asehlonziwe kulabo abangama45 abadlule emhlabeni ngenxa yengozi yebhasi ngenyanga edlule. We have been able to receive the results of 42 have been identified. What does it mean? It means we know 42 names that were in that bus who the police must first, South African Police Service, Colonel Mutwaye must first share with the people of Botswana and the families. uRamathuba uqinisekisa ukuthi kuumsebenzi onzima ukuhlonza ufinyelele esigabeni sokuthi uthi yebo uyu umuntu. It's a lot of work that needs to be done until you reach to the level of saying yes, this is a person. So that is where we are in terms of the 42 that we have been able to identify. Now, what is currently happening today? The victim identification at unit, it's in the province. Kusho kwengamele ezempilo eLimpopo emva kwanamhlanje bazobe sebeqala uhlelo lokubhalisela lamagama ukuthi awabantu abangasekho emhlabeni eminyangweni wazasekhaya. Umnyango wezasekhaya umi ngomumo. Silindo kuhle ngidi eindabeni zeSABC. Mbukelisi sathi qhu eitolo kanti masibuya sizophathela udaba oluthi there's been a significant weaponization of load shedding. So some of them have used this as part of a campaign tool. Ungqongqoshe zogesi uDokotela uHosiyen Tsuramukhupa usethulele isiqhoko eEskom ngokumisa uhlelo lokucisha konga kogesi njengoba sekuyinsuku ezingama26 lolu hlelo lwamiswa. Mbukelisi kubingelele sikwamukela mangabe usanda ngeno dabeni oluhambe phambili besibike ukuthi Inkantolo ephakeme yaseThekwini isichithe nezindleko zaso isicelo se-ANC sokuvimba ukusetshenziswa kophawu kanye negama lomkhonto wesizwe okhethweni likazwelonke ngenyanga ezayo. Mbukela sikukhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Amaqembu ahlukene ezombusazwe ageqagaqeleke ukwengamela iKwaZulu Natal emva kokhetho abeke izethembiso zawo kwalandeli ngalokho athi azokwenza kangcono kuhulumeni wesifundazwe. Lamaqembu iANC, IFP, iDA neEFF kanye neMK Party abeyingxenye yenkulumo ngxoxo ebisengethwe iSABC ehholo ehamba naThotho ngathi. Unobhala we-ANC esifundazweni uBheki Mtolo obemele iqembu elibusayo kulesithangami senkulumo ngxoxo uthi abalandeli nabantu bakwaZulu Natal abakubuzi kodwa bakubona ngamehlo kwenziwe inhlangano ebusayo njengoba kubhekwe okhethweni ngenyanga ezayo. These elections represent two fundamental aspects. The first aspect is for us to account of what we have done in the past 30 years to change South Africa from what it was to what it is today. And another second aspect, it's about presenting a concrete plan for the next 5 years. I-IFP kanye ne-DA bakholelwa ukuthi lokho abachaza njengokwehluleka kwe-ANC esifundazweni bazosebenzela ukwenza kangcono emva kokhetho. We are quite aware that everyone has lost hope because of poor government, and will be providing a quality government in governance in the province of KwaZulu-Natal, and will be also inspiring hope to the future of our younger children. In this area of Otongati, there's been a project that's been going for 6 years and only 11 houses have been built. So what we have to do and what we will do as the Democratic Alliance-led provincial government is that we'll unblock these housing projects that exist all over the province and keep getting funded, but houses are never built. I-EFF ithi phakathi kokunye ezoqala ngakho uma izothatha izintambo ukudluka komhlaba ngaphandle kwesinxephezelo. Iqembu iMK Party elizongenela ukhetho kokuqala ngqa lihlose ukuthi kwakhiwe izinda sezimboni namafemu ikakhulukazi ezindaweni ezakhela amakhosi
nobuholi bomdabu. Let us take control of the minerals of this country. 50% of them, they must benefit South Africa. And also, we must also be able to create employment to the young ones. We as the MK party were saying that we want to develop the industry in the rural areas. That is why our president is emphasizing that we need to get Amakosi involved, who are actually the owners of the land. Amaqembu ezombusazwe ayaqhubeka nokuqinisa imikhankaso yawo njengoba sekusele izinsuku ezingama-37 ngaphambi kokhetho mhla zingama-29 ngenyanga ezayo. Umholi we-Patriotic Alliance uGayetin McKenzie unxenxa ukusebenzisana okungcono phakathi kahulumeni kanye nemboni ezimele ekudaleni amathuba emisebenzi emphakathini waseWentworth eNingizimu yeTheku. UMcKenzie ubehola umkhankaso wokhetho kule ndawo uphinde wakhala ngesimo salomphakathi ongenayo intuthuko. Amalungu ePatriotic Alliance aqhamuka endaweni ezehlukene esifundazweni athavotela uguquko okhethweni likazwelonke oluzayo. Lo mphakathi ekuphele iminyaka ukhungethwe izinselelo okubalwa kuzo isimo esingekho sihle sokuhlala kuso, izidakamizwa nodlame lwamaqembu ezigebengu. Umphakathi waseWentworth usaqhubeka nokulwa nokungcola komoya ngenxa yobuningi bezimboni kule ndawo. They moved us in 2010 into a new place. Now the new place, the walls are cracking, the floors are cracking, water coming from upstairs, mildew everywhere. So we've been feeling like we've been like we've been left out. We have a lot of crime and violence in this community that's due to the unemployment. Most of the youth realize that they have to sell drugs to make a living. Umholi wePatriotic Alliance uthi izimboni zaseWentworth kumele zibe yingxenye yesixazululo sokuthuthukisa impilo yabantu. This area is surrounded by industry. You have the refinery, you have factories. Wentworth is it's in the middle of industries, but there's a 95% unemployment figure here. It cannot be right. Amalungu ePatriotic Alliance athanethemba lokuthi umholi waleli qembu uGayetin McKenzie uzoliletha uguquko. Unozinto webafana bafana uSenzo Meyiwa wabulawa uLongethwala owabe yisoka likaZandi Khumalo. Lobufakazi ke obommeli womsola wokuqala uadvocate uThulani Mngomezulu ngesikhathi epheka ngemibuzo ufakazi umbuso uSayitsheni uBathu Mukhola enkantolo ephakeme eSepitoli. Uthi uMeyiwa wabelamula impi phakathi kaLongethwala noZandi Khumalo ababe yithandani ngaleso sikhathi. Uadvocate uThulani Mngomezulu uthi uLongethwala wafika emzini wakwaKhumalo eqiwe amanzi amponjwana ephethe nesibhamu esinesondo irevolver. Ngesikhathi kusuka ingxabano phakathi kwakhe nowabe eyintombi yakhe uZandi Khumalo, uMeyiwa wazama ukulamula. Ilapho ke uMeyiwa adubleka khona washona. According to my witnesses, there were 3 shots that were fired. Senzo was shot dead. Long was shot himself on the leg, and the other shot is the one that was fired on the floor. As a result, Zandi was injured. Umngomezulu uthi uzobiza ozoqinisekisa lobufakazi. Tumelo Madlala told Mr. Hlophe straight that the boyfriend of Zandi is the one who shot Senzo. According, my lord, to the state evidence, my lord, the people who killed Senzo Meyiwa, they are in this court. That evidence is part of the cooking of this case. So even Mangani and the rest also cooked the they evidence. All cooked this evidence, Okay. these investigations. All right. Yes, they know who they were protecting. I view that as an insult when you say we've cooked. We are not bought to cook something and present it before the court of law. Njengamanje ke leli cala liyaqhubeka. Ungqongqoshe zogesi uDokotela uGosiye Ntsura Mokgopa useshayele ihlombe Eskom ngokumisa uhlelo lokucisha konga kogesi njengoba sekuyinsuku ezingama-26 lolu hlelo lwamiswa. Ungqongqoshe wezogesi ushayele ihlombe ezisebenza Eskom ngomsebenzi eziwenzile. The first outcome of the energy action plan is to ensure that we fix Eskom. So for purposes of fixing Eskom, Dr. Mteto, the board of Eskom, and of course Mr. Marokane and the executive management team then put together what they refer to as the generation operational recovery plan, just to inform
the orchestrated and planned approach on how ESCOM seeks to recover the performance, ensure that we are able to address the challenges related to the reliability. We know that we have made significant improvement. We have moved from a situation where our unplanned capacity loss factor, that is the rate at which these units are failing, the rate at which these units are not performing efficiently, what we call the partial load losses. We have been able to reduce that. We have been able to recover about 3,000 megawatts. There's been a significant weaponization of load shedding. So some of them have used this as part of a campaign tool. So when you remove it from their arsenal, they are exposed. Wathi ezinyangeni ezisithupha ezizayo elakuleli lizothola ama megawatts aku 2580 aqhamuka eScom. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Bukeli sizibeka lapho ke indaba zehora lokuqala emini siyabuya futhi ngehora lesikhombisa sobe sisagiya ngalo Olga Magebe yakosokhelela inkosazana uManzuza umshazi kanoyishada kaMaqhoboza kuze kube ngokuzayo sale kahle.